Ubuwenzani izolo? Umngani wami ubengivakashele. Sihambile saya kumbukiswano wamabhayisikobho sobabili. Nibuke yiphi ibhayisikobho? Sibuke umbukiso wamaBritani uJames Bond omusha. Ubumnandi? Angazi, ngikhohlwe izibuka zami zamehlo. Bengingaboni kahle. Ubuwenzani izolo? What did you do yesterday? Or literally, you were doing what? Ubuwenzani yesterday. Umngani wami, my friend, ubengivakashele. He was visiting me. Me and vakashele, to visit. Sihambile, we went. Saya kumbukiswana, we went to the display of wamabhayisikobho of films or bioscopes. Sobabili, together, the two of us. We went to the cinema together. Nibuke yiphi ibhayisikobho? Which film did you guys watch? Sibuke umbukiso wamaBritani. We watched the film from Britain, James Bond, the new James Bond, James Bond omusha. Ubumnandi, was it nice? Angazi, I don't know. Ngikhohlwe, I forgot. Izibuka zami zamehlo, my glasses, or the glasses of mine, of the eyes. Bengingaboni kahle, I couldn't see well.